Posterizer. Sanibona sinibingelele ku-part 9 la siqala khona ku-Esperanza wayethethisa u-Edward ethi abasaphephile nengane yakhe makuzongena abantu ngey'bhamu kasho. Wathi u-Edward uwena waqoma loya muntu. U-Esperanza wabuza ku-Edward ukuthi sasekuphi isizathu sokuthi amdubule. Wathi u-Edward mina ngisoze ngavumela indoda ukuthi ilale nomuntu wami wesifazane. Wathi u-Esperanza yena angalala nanoma ubani athandana naye ngoba akathandani no-Edward. Ethi ukuthi sinengane nawe kuchaza ukuthi sekumele ungicontrol unomfazi wakho. Wathi u-Edward angisoze ngakuvumela wathandana naleya ndoda, mina ngikwazi useneminyaka ewu-17. Wathi u-Esperanza ngisho ngathiwa yini engiyenza ngomzimba wami nangempilo yami ngiyenza ngokuthanda kwami, hhayi ngemvume yakho, angithandani nawe Edward. Wathi u-Edward usho ngoba nakho ususebenza ama-night shift. Wathi u-Edward ake ngifike lapha e-police station usebenza i-night shift uzongibona ukuthi ngizokwenzani. Wathi u-Esperanza ukuthi ngizenzela imali yami extra ngeke uzongicontrole ngalokho. Ethi u-Esperanza sengikhathele futhi wena lokhu ngisabisa. Ethi ngoba ayikho into eyenzeka phakathi kwethu, wena ngabe uyahamba uye kule sidakwa sonkosikazi wakho. Ngesikhathi ehamba u-Esperanza eshiya u-Edward emile embuka. uJoe wayelele ngesikhathi ethola ama-message aqhamuka kumngani wakhe uKhwana. Ngesikhathi emtshela ukuthi usephathini kugcwele namantombazane abuza yena uJoe ukuthi uphi. Ethi uKhwana akeza uJoe ephathini. Wathi uJoe kuKhwana uyangazi nje ngisanenkinga yokuvalelwa umzali. uKhwana watshela uJoe ukuthi uzoza azomlanda, wathi uzophinda ambuyise futhi ngemoto engakavuki uNatali ngeke abone ukuthi akekho. Ethi uKhwana kuJoe ingoba ubuzwa ile ntombazane ethi uThama. Ethi ngiyeza lapho Joe ngizokulanda ngizoba downstairs. uJoe wabhalela uKhwana ukuthi angayivuli iredi emotweni mayeseseduze. Wavumelana noKhwana ngesikhathi esevuka uJoe. Ngenkathi esevuka uJoe segqoka kwaPhapama umfana omncane embuza ukuthi uyaphi. Wathi uJoe lala ngiyabuya. Wathi umfana omncane uma uzokuthethisa. Wathi uJoe ngeke azi uma ukuthi bengahambile, angithi nawe ngeke umtshele. Umfana omncane wathi ungahambi lala. Wathi uJoe nawe uma usukhulile uzobe usufuna ukuphuma kanje. Wathi lala ngiyabuya manje. Wathi umfana okay waphuma wahamba uJoe. Endlini yamathuluzi kaRandall kwangena u-Alex ebusuku. uRandall wabuza ku-Alex ukuthi uzofunani la. Wathi u-Alex ngibone kukhanya ngathi angehla. Wathi uRandall u-wrong, mina bengilikhanyisela ukusebenza esikebheni sami. Wathi u-Alex nami ngizwe ngikukhumbula. Wathi uRandall uzofunani la ngoba sengikhathele labo on and off bakho. Ethi ngoba uthe ngingaphinde ngikukhulumise ngingaphinde ngikufonele so angisakwenzi lokho. Wathi u-Alex Randall angazi ukuthi kumele ngenze njani, nami lesi simo asikho lula kumina. Wathi uRandall kumanje kuhlukumeze unkosikazi wami ngenxa yokuthi ngifuna ukuthi ngibe nawe. Wathi u-Alex ungenzi sengathi uyamzwela. Wathi uRandall uzofunani la, phuma la endlini. Ngathi esethula u-Alex esefuna ukukhala wasukuma uRandall ethi uyaxolisa. u-Alex wamshanga empama wathi uthi angihambe, waphuma u-Alex wahamba. Ema-ofisini asemaphoyiseni 911 la kwakusebenza khona u-Esperanza. Esperanza wathi esebhizi ngomsebenzi mayethi uqalaza ngaphandle wabona emnyango kuma u-Edward wasuka wahamba u-Esperanza seya ku-Ed emnyango. u-Esperanza waqhamukela ku-Edward wayemthethisa embuza ukuthi kwenziwa yena angafuni ukulalela iphi ingane yakhe njengoba esebenza i-night shift. Wathi u-Esperanza isemzini kaNatali wethuka u-Edward ethi ulalisa ingane yami endaweni enobugebengu obunje. Wathi u-Edward ngifuna usuke njengamanje uhambe uyolanda ingane yami uphindele ekhaya ungaphindi usebenze i-night shift la. Wathi u-Esperanza kuzophinde ngikutshele awungilawuli. Wathi u-Edward ingane yami ayiphephile endaweni yalaba abantu, ngifuna uphindele amazwi engizowasho ukuthi ngeke ngiphinde ngisebenze i-night shift. Wathi u-Esperanza hamba la. Wathi u-Edward yafuna ukuyibona usuhambe uye enganeni. Isikhathi esukuma u-Edward u-Esperanza ezama ukummisa ahamba u-Edward wawongena la kusebenzela khona u-Esperanza ngaphakathi. Ngena u-Edward wamemeza uSally wathi Sally wozala ngifuna ukukhuluma nawe. Weza uSally ezokhuluma no-Edward. u-Edward wathi Sally ngithi uyazi ukuthi mina no-Esperanza sinengane intombazane. Wavuma uSally ukuthi ngiyakwazi lokho. Wathi u-Edward kalawo mazwi ngiqonda ukuthi u-Esperanza kufanele ahambe ekhaya enganeni. Wathi uSally ngeke kwenzeke lokho, u-Esperanza usemsebenzini already. Wathi u-Edward ngathi usukhohliwe ukuthi ngathini mhla iqala u-Esperanza la ngathi ngeke asebenze ini. Wathi uSally wathi ngeke asebenze i-night shift. Wathi uSally kodwa ubengicelile u-Esperanza ukuthi uyofuna imali extra. Wasukuma u-Edward wahlebela uSally wathi ngikubuyisele emuva kancane. Ngakhumbula nisebumnandini namanye amantombazane abangani bakho nidake utshwala nashayisa loya muntu ubani wanyemalelisa amadokodo alelo cala. Ethi sofuna ngikhipha amahlazo wakho manje ulahlekelwe umsebenzi. Wathi uSally okay ngiyakuzwa. Wathi uSally Esperanza ayikho into engingayenza, phindela ekhaya enganeni. Wathi u-Edward ngiyabonga. Wathi uSally ubastard wena. Ngathi u-Edward ebonga uSally ngokuthi amqabule esihlathini. Wathi u-Edward wena usameleni u-Esperanza aphatha izinto zakho hambe endlini. Wathi u-Esperanza ngiyakuzonda wena. Ubuyela ngaphakathi u-Esperanza seyothatha izinto zakhe for ukuphindela ekhaya. Mase semzini kaNatali owayilele benolushini kwakhala iselfoni kaNatali ngakathi evuka iphendula. Wayifonela uJackie etshela uNatali ukuthi kuqekeziwe burger fast e-restaurant. Wethuka
uNatali wavuka ngesikhathi uphaphama noLushini ebuza ukuthi kwenzenjani. Wathi uNatali ngitshela uJack ukuthi kugqekeziwe e-restaurant. Bavuka benoLushini sebeya khona. E-Breakfast e-restaurant wayethethe uMr Kim umnikazi wenkampani ethethisa uJack ukuthi kwenziwa yini babebudedengu. Ethi uJack ngiyaxolisa bengicansi ngiyikhiyile mina esafe. Ethi uMr Kim yavuleka kanjani pho. Khona lapho kwangena uLushini noNatali emnyango. uJack wayethi uzama ukuchazela uMr Kim watshela uJack ukuthi seqoshiwe uphelile umsebenzi. Kwangena uNatali wathulisa uMr Kim wathi uyangixolisela bekungeyena uJack obekhiye. Ethi uMr Kim kuyoze kube kangaki nginitshela ukuthi cuphani i-alarm. Ethi uNatali bekungeyena uJack. Wathi uJack hayi bekuyimina Mr Kim. Wathi uNatali unamanga uJack bekuyindodana yami. Wathi uMr Kim indodana yakho yiphi le kade isejele? Wavuma uNatali. Wathi uMr Kim ubulethe isigebengu esiphume ejele esitolo sami ngiyakuxosha uphelile umsebenzi. Wathi uyakhuluma uJack wathi vala umlomo nawe uxoshiwe. Hamba uMr Kim wathi nginibizele amaphoyisa ngamlandela uLushini. Wathi Mr Kim ngiyiphoyisa. Wathi uMr Kim umfana kaNatali untshontshe 3.8 wama usetshenzwe izolo. Wathi bhala istatement ke ma uyiphoyisa. Wathi uyakhuluma uLushini. Wathi uMr Kim wathi ngiboya ibheji lakho uthi uyiphoyisa ngempela yena. Wayikhipha uLushini wamvezela. Wathi uMr Kim bhala phela ireport. Wathi uLushini ngicela ukubuza Mr Kim ngabe labantu besifazana bebekusebenzela kahle? Wavuma uMr Kim. Wathi uLushini ngabe unesiqiniseko ukuthi uyabaxosha ngempela? Yazi ukuthi kunzima kanjani ukuthola umuntu ongamthemba? Wathi uMr Kim ngiyakuzwa kodwa ngifuna imali yami kumfana kaNatali futhi ngifuna aboshwe. Wathi uLushini bungamnikezela inye ithuba uNatali ukuthi abuyise imali yakho back. Wathi uMr Kim Natali ngifuna u3.8 wami wayizolo kungenjalo uxoshiwe. Wasale sethukile uNatali wayesehlohla amehlo ngenkathi esehamba uMr Kim. Emzini kaNatali wayehleli noLushini wathi ezwa kuvuleka umnyango wasukuma egijima esiqonde kuJoey. Ethi yolamula noLushini uNatali wahlalisa phansi uJoey. Wathi uyakhuluma uLushini. Wathi uNatali shut up. uNatali ethethisa uJoey ethi intshontsheleni imali 3800 wayizolo. Wathi uJoey angaze ngiyintshontshe imali. Wathi uNatali monga intshontshango uyamazi oyintshontshile. Wathi uyakhuluma uLushini. Wathi uNatali ngithethula uLushini. So lapho hamba uNatali esekamereni kaJoey wathatha lento ayifike eyiphethe ebuye ejele wamtshela ukuthi ihamba la ekhaya ngoba kangitshelile ukuthi mawuhluleka ukugcina imithetho yami uyahamba. Ethi into yokuqala engizoyenza ngizofonela i-parole board izokulanda. Wathi uJoey manje ngoba ngitshela ngintshontsha ngemali. Wathi uyakhuluma uLushini. Wathi uNatali shut up Lushini. Wacasa uLushini wathi asikho isidingo sokukhuluma nami kanjalo noJoey. Wathi uNatali Lushini awuyena ubaba wakhe. Wathi esakhuluma wabhavumula uJoey wathi ungakhulumi noma wami kanjalo. Wathi uLushini uzongenzani? Wathi uLushini ngimdala ngiyakuhlonipha mfana wami ngiyokushaya ungakhohlwa. Isikhathi bathithisa bobabili uLushini ethi ngifuna ningilalele. Ethi wena Natali ngiyakwazi ukuthi ucasukile kodwa akuyona indlela yokwenza izinto le. Wathi wena Joey uma wakho unelungelo lokucabanga ukuthi wena ontshontshile le mali. Ethi wena Joey sizama ngazo zonke indlela ukusiza wena. Wathi hlala phansi njengamanje utshela uma wakho ukuthi kwenzakaleni. Wathi uyakhuluma uNatali uLushini wayesecasukile watshela noNatali ukuthi nawe thula uhlale phansi. Hamba uNatali naye wahlala phansi. Wathi uJoey kuLushini kuyafana ngeke azangikholwe. Wathi uLushini mtshele. uJoey wathi kuNatali bese ngivala e-restaurant wafika uKhwani wathi uzonginika ulift. Wathi emva kwalokho kufika uLushini ngemoto yakhe wangithatha wangibuyisa. Wathi uLushini bengisapaka eparking lot ngesikhathi ngimbona uJoey ekhiye. Wathi uNatali uqonda ukungitshela ukuthi usuhamba nalesigebengu ekuthiwa uKhwani. Wathi uNatali kumanje uphumaphi? Wathi uJoey bengithathe uKhwani besiye kwenye iphathi bengithi ngizobuya usalele. Ethi naye uKhwani ephathini ubephethe imali eningi ethenga ngawutshwala. Wathi uLushini mawucabanga uyena ontshontshe restaurant wamphikela uJoey wathi cha. Wathi uNatali sengisebenze kuleya restaurant for 9 years ayikazi igqekezela. Wathi uNatali uMr Kim ufuna u3800 wakhe anginawo uthi makungenjalo uzongixosha. Wathi uJoey vele uyeke le msebenzi uholela imali encane. Wasukuma uNatali eyophusha uJoey ecasukile. Wambamba uLushini nkathi uNatali ethethisa uJoey ethi empilweni akuhambi ngalendlela izinto ezisheshayo ecabanga uJoey. Ethi yonke into engiyenzayo ngiphila ngayo imali yalapha nelotha ayikho. Kusuka lapho uNatali wayecasukile ehambe eyoyivalela ekamereni lakhe. noJoey wasukuma ethi uyahamba la ecasukile. Wathi uLushini awuyindawo ngesikhathi emvimbi. Wathi uJoey suka endleleni. Wathi uLushini ngisuse phela. uLushini wabuza kuJoey ukuthi yamthanda uma wakho wavuma uJoey. Wathi uLushini yabathanda osisi bakho bobabili nobhuti wakho wavuma uJoey. uLushini wathi Joey ngibuke. Wathi ngiyazi ukuthi awuntshontsanga le mali. Wathi uJoey kodwa uma akangikholwa. Wathi uLushini myeke. Wathi uLushini wena kumele ukwenza izinto eziright. Kuyohamba kuhamba uma wakho agcine sewumuntu okukholwayo uma ushintsha. Wathi uJoey kodwa sengaze akhulume kangaka akhulumela 3.8 kuphela. Mina mangingaya emphantweni manje ngingabuya no5000. Wathi uLushini mawufuna ukuphila ngalowo mphanto okuphindela khona ethi akukapheli ngisho isikhathi esingakanani ubuye ejele. Wathi uLushini mina Joey anginandaba nezindlela zakho obuyiphila kodwa ngifuna ukuthi uphindele kuzona ngoba ingagcina zikubulalisile. Ngifuna ukuthi uphile impilo eright ube umuntu emphakathini. Ethi uLushini ngiyabathanda mina abantu abala endlini. Izingane zakwenu noma wakho ngimthanda. Ethi nginendodana la endlini futhi ngidinga usizo lwakho ukuthi ibe umuntu oright ngoba ibukela kuwena njengobhuti wayo omdala. Ethi ngisho ngathi uyangizonda noma ufuna ukukhuluma nami kodwa ngiyacabanga ukuthi mina nawe sinabantu esibathandayo la endlini ekufanele babukele kumina nawe futhi bathembe
sithembe thina. Wathi uLushini ngiyazi ukuthi awulalanga ebusuku, kunganjani uhambe uyopomula ucambalala. Wathi uJoe akasangifuni la endlini. Wathi uLushini khululeka ngizokhuluma noma wakho. Hhayi ngoba engakufuni uwumuntu naye bekhulunyiswa ukucasuka. Wathi hamba uyophumula wena, hamba uJoe. Wasuka lapho wahamba noLushini esekamereni laNatalie. Wathi uNatalie ngithi uhambile lo. Wathi uLushini cha akahambanga, ngimtshela ukuthi akahlali. Wathetha uNatalie wathi buyenzelani leyo nto kwami la. Wathetha noLushini wathi ungitshela ukuthi shut up kule ndle engale ngakubekezelela lokho. Wathi kodwa ungabokhuluma nami kanje, ngiyakuhlonipha Natalie. Ethi ngiyaku-understand ukuthi ucasukile kodwa ngizohamba nami ngiphindele endlini yami up until uzowehlisa umoya. Ethi awuzukukhuluma nami or uJoe usacasukile. Ethi ngoba moke waphinda wakhuluma kanje nami ngingathatha umfana wami ngiphume ngihambe la endlini ngingaphinde ngibuye. Wathi uLushini ngiyazi uzothi hhayi anginandaba mina ngiyazenzela. Wathi ungamane uthule kungcono ungayisho leyo nto. So lapho uLushini wasondela waqabula uNatalie esiphongweni waphuma wahamba. Mase emzini kaRandall wayejima kwe-treadmill kwangena uMarcy. Wacisha i-treadmill uMarcy wabamba uRandall wamtshela ukuthi ubuya kudokotela. uMarcy wahlalisa phansi uRandall ethi uthe udokotela singaqhubeka nokuzama. Ngiyacabanga ukuthi lokho singakwenza manje ngoba ngikwi-ovulation. Nkathi uMarcy seqala ekhisa uRandall etshela uMarcy ukuthi ngeke aze akwazi. uMarcy ebuza ukuthi ingane wathi uRandall akekho emudini yesex. uMarcy wabuza ukuthi usayifuna ingane iRandall noma cha. Wathi uRandall into engingayifuni ukuthi silokhu siphikisana. Ucasuka uMarcy ngesikhathi esisuka phezu kaRandall ehamba. Wasuka lapho uRandall naye wahamba waya kwenye room wafika wakhipha iselfoni yakhe ngenkathi efonela u-Alex. Ngenkathi ephendula u-Alex ifoni wathi uRandall iyaxolisa into ekhulume kuyena izolo ebusuku endlini yamathuluzi icela ukuthi angakufaka emqondweni. Ethi nami bengiyicasukele ezinye izinto ngikhiphela kuwena ngiyaxolisa. Ethi awukudeserve ukutreatwa ngendlela engikutreat-e ngayo izolo. uRandall wathi ngicela ungiphendule ungathuli. Wathi u-Alex ufuna ngiphendule ngithini? Wathi uRandall ngifuna ungiphendule ukuthi uyangixolela. uBradley wabona uMarcy owayehleli phambi komnyango ngesikhathi yakuyena uBradley embuza ukuthi uright yini ngoba wayembona ngathi kade ekhala. Wathi uMarcy cha ngikho right. Wabuza uBradley ukuthi kwenzakaleni. Wathi uMarcy ngiyakwazi ukuthi niyezwana noRandall kodwa ungakwazi ukungitshela uma kungathi unentombi. Wathi uBradley ya ngingakutshela ngoba nishadile. Wathi uMarcy Bradley ngicela ungamtsheli ukuthi ngikubuze lento. Wathi uBradley khululeka ngeke ngimtshele. Ethi uBradley kwenzakalani Marcy? Wathi uMarcy ngiyacabanga ukuthi uRandall unentombi yangijolela. uBradley watshela uMarcy ukuthi ayikwazi ukwenzeka into enjengaleyo akaqonyiwe uRandall. Wathi uBradley kanjani ungene ngaphakathi endlini utshela uAlex ngoba umuntu olalela kangcono kunami. uAlex wayengaphakathi endlini ekhuluma noRandall etshela uRandall ukuthi okay kulungile-ke ngiyakuxolela. Emva ka-Alex wangena uBradley wayehambisana noMarcy. uAlex ecabanga ukuthi uBradley ngoba engena uhamba yedwa. uAlex washintsha inkulumo wathi okay Marcy sobe sikhulume engaboni ukuthi lo Marcy apretend ukuthi ukhuluma naye kanti ula emva kwakhe. Uthe seyivalile ifoni uAlex wabuza uBradley ukuthi ubukhuluma nobani. uAlex wathi hayi bengikhuluma noMarcy engaboni ukuthi usemva kwakhe. uAlex wayeseshaya amahloni ethi ngithe uMarcy ngiqonda ukuthi uKelly. Wathi uBradley bekuwuKelly. Wavuma uAlex wathi ya uKelly. Wathi uBradley njengoba ngifika noMarcy la akaphathekile kahle ucabanga ukuthi uRandall uyamjolela. Wathi uAlex uMarcy uyangitshela leyo nto. Wathi uBradley hawu kungani ungangixoxelanga leyo nto. Ethi uBradley nkosikazi wakhe ngithi nawe ucabange ukuthi into engekho njengoba ngicabanga nami. Wavuma uAlex ngesikhathi eseyihlekisa. uBradley qhubeka etshela uMarcy ukuthi ngiyamazi umkhwenyana wakho Marcy angeke azayenze leyo nto. Wathi uBradley hlala la Marcy ukhulume noAlex ngizohamba ngiyokhuluma naye uRandall. uAlex wamisa umkhwenyana wakhe wathi kuBradley asikho isidingo sokuthi azokhuluma noRandall. Wathi uBradley sikhona isidingo phela babangani bami bobabili. Wathi uBradley hlalani kanje ngiyabuya mina ngenkathi ehamba uBradley sebesele bobabili. Wathi uMarcy ucishe wabanjwa wenze ngathi ukhuluma nami efonini. Wathi uMarcy ngiyakwazi futhi Alex ukuthi ubukhuluma nobani. Wathi uAlex ethi bengikhuluma nobani. Wathi uMarcy ngiyazi ukuthi ubukhuluma ngalento esiyiplanile ye-surprise birthday party kaBradley. Wavuma uAlex ukuthi yabe kuyiyona ngenkathi ethi uMarcy ubonile ukuthi ucishe wabanjwa. Wavuma uAlex wayeseyihlekisa. Wathi uAlex nami bengisendleleni ngifuna ukuyohlangana noNatalie noKelly noEsperanza endlini kaKelly. Wathi uMarcy nami ngizofika lapho. Wathi uAlex ngiyaxolisa kodwa kumayelana nomhlangano wesikole wey'ngane zethu. Wathi uMarcy okay hambani-ke njengabazali mina ngizobona ukuthi usuku ngizoliqhuba ngani noma ngizoyogijima. Ethi ngoba vele ngifuna ukupholisa ikhanda lami ngenkathi esesuke ehamba uMarcy. Wasala uAlex esethule ecabanga. Mase semzini kaRandall wangena uBradley ngemuva ngesikhathi eya kuRandall wayesebenza esikebheni sakhe. Wathi uRandall ngimbonile uMarcy eyongena emzini wakho ngiyazi ukuthi ungicasukele. Wathi uBradley ucabanga ukuthi uyamjolela. Ethuka uRandall ngesikhathi esebuka uBradley. uBradley wathi hayi khululeka ngimtshelile nami ukuthi ayikho leyo nto ngoba ngiyakwazi vele ayikho intombi ojola nayo. Wabonga uRandall kuBradley for ukumkhava. Wathi uBradley tshela mina-ke njengamadoda kwenzakalani. Wathi uRandall lutho. Wathi uBradley no ngeke ngize ngimtshele umuntu wakho wesifazane ngimtshele uma kukhona umuntu ojola naye. Wathi uRandall no kunenye icase engisebenzela phezu kwayo so ngifrustrated ingakho noMarcy ebona ngathi angimnakile. Wathi uBradley kodwa
kodwa makukhona umuntu ontshotshana naye ungangitshela mina imfihlo yakho ngiyoyigcina. Ngeke ngize ngiyisho kumuntu wesifazane ngumngani wakho ungangithemba. Wathi uRandall no akekho ngempela umuntu engijula naye. Wathi uBradley into ongayenza wena hamba umthengele iy'mbali uMasi uxolise kuyena umnike isikhathi sakhe. Ethi ube romantic kuyena ningaheva nesex kodwa nenze sure ukuthi ama-blind curtain niyawavala this time. Ethi ngoba u-Alex usenibona iy'khathi ey'ningi niheve sex. Ethi uBradley ngoba thina sino-Alex asizenza izinto ey'njengalezo especially ekhishini. Ethi uBradley ngoba usengaze afunda iy'nto ey'ningi u-Alex ebona nini ngoba nasekamereni wazi nje iposition eyodwa kuphela. Ethi uBradley nami sengicabanga ukuspice izinto othandweni lethu ngoba kuze i-birthday yami nje sitry ama-position amasha singakaze siwenze. uRandall waba ngathi uyacikeka ngesikhathi etshela uBradley ukuthi ucela abiyeke ukukhuluma ngale nto. Waxolisa uBradley ngesikhathi etshela uRandall ukuthi ubengaqondile uyaxolisa. Ngathi uBradley sengicabanga ukuhamba ungakhohlwa-ke le nto yey'mbali especially no-chocolate. Ukuzame lokhu uzobona izinto ezobuyela esimeni phakathi wakho noMasi. Wavalelisa wahamba uBradley washiya uRandall ethule embuka. Endlini kwakhala iselfoni kaMasi ngesikhathi eyiphendula efonela uGina enye intombazane asebenza naye. uMasi wayitshela leyo sisi ukuthi uyaxolisa bethi uzomsendela leyo document kwi-email yakhe but manje i-laptop yakhe uMasi yasebenza ngayo emsebenzini ibe nenkinga namhlanje. Wathi uMasi khululeka ngizologa in kwi-desktop yala endlini ngikusendele nge-desktop ngesikhathi ehambe ya kwi-desktop. Ngaleso sikhathi uRandall wayeqhamuka ngaphandle ezongena endlini etype ngefoni kanti leyo chatting conversation kaRandall ilinkwe kwi-desktop le azologa ngayo in uMasi. uRandall yena wayeqhubeka etexta engaboni enganakile. Kanti ngaleso sikhathi uMasi uya kwi-desktop yakhe uyosayina in. uMasi wathuswa yila ma-message awabhalayo uRandall efonini ekhishini ebhalela u-Alex wayeseve ngophepha ethi ngitshele phepha ukuthi ngiyangithanda. Ibuye impendulo ithi nawe yazi ukuthi ngiyakuthanda. Wayesekuthukile ecasukile uMasi ebuka leyo conversation iqhubeka. uRandall ebuza ukuthi ngizokwazi ukukubona ebusuku. Ngaleso sikhathi wayesekhala uMasi efunda lawo ma-message ethi leyo phepha ngeke ngikwazi ukukubona ebusuku. Ethi uRandall kodwa ngiyakuthanda. Ephendula nophepha ethi I love you too. uMasi wayesekhala wasukuma esehamba. Waphuma wahamba uMasi endlini wayesekhala. Wahamba eseshesha uMasi yak-Alex engazi ukuthi uyoxoxela lo-Alex kanti uyena lowo phepha. Ngesikhathi engqongqoza emnyango engaphendula umuntu. Uqhubeka nokukhala uMasi engayekile ukukhala. Kanti lo Alex ayemnokhela wayesemzini kaKelly for leyo meeting ababethe bazoba nayo yesikole sey'ngane zabo. Ngesikhathi sebesiqedile about ukuhlangana kwabo ngey'ngane zesikole u-Alex esebatshela ama-plans akhe about i-plan ye-surprise birthday party kaBradley. Ebatshela ukuthi bazocasha kanjani ebatshela ukuthi nabesilisa bazocasha kanjani. Ethi u-Alex ngoba uBradley akazi lutho ukuthi uzokwenzela le birthday party. Ngenkathi bebhizi bexoxa ngaphakathi waqhamuka uMasi ngaphandle wayehamba ekhala ezekhona lapha emzini kaKelly ngesikhathi enokho emnyango. Esukuma uKelly ehambe eyomvulela. Basukuma bonke bebona ukuthi uMasi uyakhala bebuza ukuthi kwenze njani. Ethi uMasi uRandall uyamchithela. Babuza uKelly ukuthi waze kanjani. Wathi uMasi bengithi ngiyosendela intombazane sisebenza nayo i-document kwi-computer ngoba i-desktop yethu ilinke ne-device yakhe. Ethi the time exchatha live bengiyibuka exactly ngenkathi bephendulana naleyo ntombazane angijithela naye. Wathi u-Esperanza ngiyaxolisa ukuzwa lokho Masi. Ngaleso sikhathi u-Alex wayeseshawa amahloni. Ethi uKelly kodwa amadoda ayanyanyisa sometimes. u-Alex wabuza kuMasi ukuthi utholile ukuthi ukujithela nobani. Wathi uMasi igama laleyo ntombazane liseve ngophepha. Wethuka uKelly ngesikhathi ebheka ngaka-Alex ngoba uyena yedwa wayelazi lelo gama lika-Alex ukuthi uphepha. u-Alex washawa amahloni ebona ukuthi uKelly uyambuka. Thank you for watching Styriza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Styriza TV.